Okay class, namhlanje umhla bani 6 July 19 bani 19 2022. Okay, put down the date. Lalelilolu. Lalelilolu. Lala. La la la. Malala. Mlali. La la le. Okay ke class. Ubani ozonginika i-example yomuntu olalayo? Good. Very good. Silala kuphi ke? Embedeni. Silala kuphi? Embedeni. Ngoba akafuneka umuntu onjani? Ohambelala. Akafuneka umuntu onjani? Umahambelala. Okay ke silala embedeni. Simbiza ngani umuntu ohambelala? Ilalist. Simbiza ngani? Lalist. Irayima nani ki lalist? Nelaya. Lala, laya, lalist. Okay ke? Simbiza nge laliologist, sleepiologist, ufundela isleepiology. Bhala ke nawe mekukhona okunye okwaziyo okuchaza umuntu ohambe elala. La kungafanele kwenziwe njani? Kulalwe khona. Senze njani ke thina? Silala embedeni. Asilali kuphi? Asilali emncwabeni. Asilali kuphi? Asilali emncwabeni. We sleep where? We sleep in the bed. We sleep where? In the bed, in the bedroom. We don't sleep where? In a funeral. We don't sleep where, class? Funeral is for what? Respecting the people. Abanjani? Abasishiyile. Not to do what? Not to lala. Wenza njani? Awulali emncwabeni. Good. Okay ke? The rest of you nizongifakela ke ama examples abantu abahambe belala. Senzelani ke? Senzela ukuthi sifunde ukuthi singahambe silala. 10 marks for ifoto yomuntu olele endaweni errong. Senze njani ke manje? Siyabhala phansi ukuthi silala phi? Embedeni. Asilali kuphi? Emncwabeni. Good. Okay class? Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.